Action. Igama lami nguSiyumhlophe ngisuka kwiVuka podcast. Silana nje ukuzobuza abafethu imibuzo nje emncane kubantu la abadlala ama sports la e-college. So sabona bhuti wami njani? Yebo saphela sisitami njani? Hayi siyaphila. Ungasho nje ukuthi uba igama lakho nokuthi yini oyenzayo njengombula. Igama lami nguSiphetho ngowachilota bangaze ngisakhopha. Leso sikuzela lama games afika no SK uJombindlu osibize njengoba sisquad sakhona la esikhawini abafana abancane basafufisa besohlangana nje nebhola sakho ubumbano lwethu. Okay, awusiyabonga into enhle kakhulu leyo. Bengifisa ukukubuza khona ukuthi njengoba nikule tournament nje le yini igama layo futhi yini enifisa ukuthi kuyizuza njengoba nihlangene kade usachaza nje kulo earlier on. Igama belingazidlize liqosho kodwa ama-team ahlukahlukana zikwata abangabafana nje abajabula bahamba ngokushutha beshuthana kuthi khona impela-ndaba kukhona ithethanishini bayizizwe ikwata bahlangane sike la ukuthi bezohlangana nje ukuthi sibeza njengabafowethu. Yebo kwakhe kanje kodwa besifisa ukuthi ngoba lokho kwenziwe la ukuthi kube khona uxhaso esizolitholwa ngalokho sikwenziwe ukuthi kube ngolinye usuku kube khona abantu abangakwazi ukubesifakela isandla ukuthi into ethi thuthu ngoba yababona abafana banothando baphumele bakhona abaningi beze ngothando nabo ngoba bezela bezojabula nathi. Okay, alright, into enhle lo. Omunye umbuzo bhuti wami ebenginawo yabo just ukudlalela nje lokho kwenzakala. Kune ground lapha ekuthiwa i-HL ngale. H ground. Bengifisa ukwazi ukuthi njengabantu bemidlalo kuna affect kanjani ukuthi lela ground lingapheli kuze kube yimanje. Hayi kusibulele kakhulu ngoba besazi ukuthi amaground bethiwa lela ground yasimene kancane kulona bazolivusa khona nje ngoba asenthi angisazi 20 last year bekuthiwa liyavula la ngoba besijwayele ukudlala lona eground belirathi besijwayele ukuhlangana kulona futhi udlale ngoba leli lijwayele ukuba busy izinto ezibusy. Siyakhubeka mase sibuka ukuthi iground namanje ukuthi iground alivulekile asazi ukuthi sikwenzakalani asanoma into ezamapolitiki noma ezani asazi ukuthi silinde bona abantu ukuthi besazisa ukuthi kwenzakalani. Okay, ayikezwala bhuti wami. Umbuzo wami nje ukugcina enginawo ukuthi njengoba sikwi-King Cetshwayo region under uMhlathuze municipality yini benifisa ukuthi anilekelele ngayo njengabantu abadlala ama-sports ahlukahlukene la ukuze nithuthukise izinga nani lemidlalo niyibone nani senikwezinye iy'ndawo? Besifisa ukuthi besiphe uxhaso ukuthi ngolokho esikwenza la sisakhanda la kube cool bebefike bezosibukela kodwa sikuthanda sifisa ukuthi kusasa sibe phezulu ungalokho sisaqala thina kwamanje ukuthi beze bezosilekelele ngamandla abo abanawo ngoba iningi ama-sports ahluka khona ngisho ingoma la ukhona abadansi khona abadlala ibhola la bese kuthulele kodwa sihleli sithola singabafowethu sisakhanda ubomba athi madeda sibuseni intsha yebhola ngoba abantu afana abantu sebedlala ama-drugs bedla iy'ncika asibone sizokhanda ubumbano sihlangane futhi siyafisa ukuthi uKing Cetshwayo usihlanganisele ongahlanganisela khona ukuthi sikwazi ukuthi sithuthuke sibonakale ukuthi into yethu le besizama khona namhlanje sisibone siphezulu. Nizweleke bafethu sila e-college kule tournament i-youth ihlangene izodlala ama-sports and iyafisa ukuthi ithole uxhaso from umasipala nokuthi kube khona indlela abalekelela ngayo ukuze bekwazi ukuqhubela phambili. Alright, siyabonga. Hola, hamba kanjani bafo? Yebo hamba. Ugrand. Siyanamukela siphinde sinibingelele on yet another episode of iVuka podcast. Vuka mawulele, vuka uzenzele. Uyayazi leyo mpahla leyo kaTholes. We mawusele ngesilabhasi. So igama andi sibonga kaManqele bafo siyakwamukela kwaVuka podcast. Siyabonga ukuthi ukwazi ukusuka lapha ngibonile ugijima lapha ku touchline uzokhuluma nathi la so besifisa ukwazi ukuthi insizwa leyo ubani igama layo ebese sitshela ukuthi namhlanje sihlangene ngani lana ku kanjani yonke into. Yebo onto bamfishane ya kunjani igama lami ngasakhile ngamthetho ya sakhile ku Facebook bangazi ngo-SK sure yeah lana imina sahle okhandele tournament le yeah noma kade kunzima sibele nezinto eziningi kodwa ngibonga ukuthi hayi abantu bakwazile ukufika bazongisupport nama-team afika okwamanje kakabi nokubi namanje ingqondo isaphithene ngoba mawuthi uyabuka indlela okwenzeka ngayo nendlela abantu abafike ngayo uyabona ukuthi akwenzeki ngalendlela obufisa ngayo noma kwenzeka ngayo indlela obufisa ngayo. Sevele kwenzeka kwaze kweka akuyinto eright futhi leyo ke mfethu siyabonga ukuthi kunento kanjalo o initiateile yenzeka kanje siyayibona yenzeka ngoba lento yenzayo iwukusiza so umasipala o under uKing Cetshwayo yini into ongayenza noma enifisa nina as abadlali o coach abafisa uenfisa usibanisize ngayo in terms of infrastructure in terms of ama ground enu in terms of
izinto nje eziyizinsiza kusebenza elokhuzaneni ebholeni. Umasipala into engasisiza ngayo engicelayo ukuthi ngoba nibone nje ama-ground awadwetshiwe nanokuthi kuningi kusamele kulungisa ama-ground evalwe ale phansi ama-ground ngoba nalele angazi ke phila i-H ground ayi sekunesikhathi eside lithule kungenzeki lutho kulona so nalo niyafisa ukuthi kube ukuthi liyavula so that mhlambe ekuvuleni kwalo kungakhona okusha noma okungcono ningafike nikuthole khona. Yebo ngakhona ngoba ayi ngisazowadedela ama-tournament. Ayi ngicela uba niyezwelayo bafethu usazowadedela akazokwalezo uzowadedela showcase indlela ozobuwaletha ngayo uzobuwadedela. So ke enifisa ukuthi ke umasipala uKing Cetshwayo anisize ngayo besides ukuqedela iground lelo show i-H ground ikuphi okunye enifisa ukuthi nisizakale ngakho mfethu in terms of okunye ngikubonayo la umuntu kuthiwa umdlali uyena ucoach yabo ngathi ucoach abekho nani amabhola yini ngoba ukubala nalokho ukuthi iground alidwetshiwe nani. Ngasiza ngocoach bacela usizana ngocoach nangezinto zamabhola bonke amamakha nje sikwazi kahle ukujawuza abantu bechief singasweli ngoba nje siswela iground alidwetshiwe iground alidwetshiwe amabhola siyashodela. Sure. So izinto lezi ezizinsiza kusebenza nifisa ukuthi umasipala nisize ngawo ukuze nikwazi ukuthi niqhubhe izinto ezifana nalezi. So ke akukho okuningi engisingakubuza khona singakusho ukuthi siyabonga ukuthi siqoqele intsha kanjena usihlanganisele yona and bring back lento endala besinakho ukuthi sibone hence sifikile sivuka podcast ukuzoncoma ebese siphinde sazi ikhalazo zenu nina as abadlali as coach nani. Enye into esiyaziyo eyinkinga la amanzi inkinga yamanzi la menisuke nidlala amanzi nisuke ningenawo yona inkinga nje yona ngoba siyawathenga nje amanzi kumele siyothenga kumele hambe nothenga amanzi inkinga iningi kodwa ke kancane sithemba ukuthi koze kulunga siyabonga kakhulu mfowethu SK basho njalo siyabonga kakhulu SK awujomba yazi ukuthi ngithina abafana baselokushini namanje ngisasho showcase. So njengamanje sinomdlali okhona esifisa ukuthi sikhulume naye simbuze nje ukuthi kwenzakalani. So Bhuti wami ngicela ungitshela mfethu ukuthi ngabe ubani igama lakho usukaphi and udlalela iphi team? Igama owami okaChotho bangibiza isoka lekhadi ku Facebook la ecollege eSikhaweni. Ngihlala la ebhekizwe ward 15 Oh yeah manje udlalela iphi position nje la bangena kanjani nje mase bangena nje ayish iningi nje yabo ujezi number badla unumber 10 cha angimbonanga. Okay. Okay. So nje namhlanje nje ukora amagoli amangana noma ungakangena enkundleni? Ngayekolekanga namhlanje ayish akorekanga game bingibhika bingibhika bingibhika. Oh okay. So kodwa ke nje usuku namhlanje vese likulesele nje ikuphi nje okubonile okukujabulisayo njengoba sonke siphelele sila nje nofisa ukuthi ngabe kuyenzeka? Hayi ekubona ukuthi hayi ngithanda ukuthi kuhlangene intsha ade kwagcina kuhlangene intsha nje kuhlangene ndawonye eningi siyaya lezinto lezi ukufa siyaphela intsha manje ayaphela kodwa ngajabula meyibona hlangene kanjeni ukuthi hayi sithi sisabambisene ngoba asiqali sawuqhubeka wathi SK nasawuqhubeka sawuqhubeka ngoba kusazoba mnandi. SK uyena ucoach wakho vele? Hayi ngathini amaqembu bokhona amaqembu ezasezon10 ama-Action oGermany nje sihlanganisela wona sihlangane ngoba sihlangane nje la sihlangane nonke amaqembu maningi. Okay, so njengoba uyi-youth nje kuyimanje yini oyifisayo ukuthi uyitshela abafowenu lapha ngaphandle abasakhula nokuthi nje yini mhlawumbe ungabagqugquzela ngayo ukuthi njengoba beyintsha nje beyenze? Ngathi mina futhi ngeke ngisho ukuthi abayidameza ngoba abatsheleki abatsheleki manje ngathi nje ababesinda izinto abazenza bebesafe ngoba yaphela intsha manje iyaphela intsha ihlise nobugebengu ngoba ubugebengu kudala yintsha. Njengoba nizobafethu ukuthi la eSikhaweni kunenkinga yokuthi intsha yethu bafethu inenkinga yani ye-drug addiction nawo konke nje lokho kwenzakala lokushini okwenza ukuthi igang igcine ingasakwazi ukuthi ibe involved kwi-community yenze nezinto eyi-right yabo. So yabo nje ubudlala ama-sport-ke la yini ofisa ukuthi umasipala umhlathuze King Cetshwayo inenzele yona njengabantu abadlala ama-sports ukuze niphakame nani niyibone senidlala lapha yana phezulu uphethe yena lo jezi wakho number 10? Hayi ukuthi hayi lapho singacela ama-scouts abantu bangasitomulela abadlala ukuthi benyuke nje kodwa sibheka nje ama-team la angathaphezulu
fike nje ama-scouts ezobuka ngoba baningi uhlobo oludlalayo nje la baningi nje. Akhona yini ama-scouts vele afikayo ezonithatha ukuze nikwazi ukuthi niyodlalela phezulu emaprima? Bengakaboni lo nyaka, ingakho ngikhala ngawo ukuthi sicela ama-scouts lapha asezingeni ngoba phela yilona ground leli ejwayele ukuhlangana kulo. Iwona mhlawumbe iyona ndawo ngathi ama-scouts ngaba right khona ukuthi ezocosha ngoba hlezi nje kudlalwa vele la. Hlezi kudlalwa manje aningi abanama-chance ukuthi bephumelele. Mhlawumbe yiyo lento benza ukuthi bengene ey'dakamizweni nje. Niyayizwela-ke bafethu. Umbuzo wami wokugcina ne? Ngifuna nje ukubuza kuwena nje ukuthi njengoba leya age ground le ngale imili ingasebenzi inilimaza kanjani nina njengabadlali bebhola ukuthi nihlangane njalo noma into ekanjalo nje? Ngathi yasilimaza cause baningi bakhona bebebhukhele i-ground ngoba nasilibhukhile. Gcine behlehlise usuku yabo. Ngoba ngenxa yokuthi alikho elinye i-ground ngoba selibhukhiwe leli. Kube belikhona leliya ngabe babhukhe lona bayakulo. Kuningi nje ngoba nale ground ngathi asisekho kahlezi kudlalwa kulo, ingakho nje linje linemgodi hlezi kudlalwa kulo, alikho elinye mhlawumbe ukuthi saliphumuza. Alright. Nayizwela-ke bafethu ukuthi iy'nkinga zikhona khona la kuma-sports ebhola nakwabanye futhi abadlala amanye ama-sports ukuthi bayacela ukuthi umasipala angenelele alekelele ukuze kube khona ukuphakama kwezinga lama-sports kuphi o-35 bese nje yabo bese beyajabula abantwana. Sibonga kakhulu mfethu ukuthi ukwazi ukuthatha leli thuba uzokhuluma nathi iVuka Podcast. Yo, boom, we back again bafethu iVuka Podcast. Uyazi we out and about. Sikuyidrive bafethu yokwenza survey. Yabo, ukuthi survey ngani? Just listen uzobona. My brother khamba kanjani? Saphila njani? Saphila. Nginoba uba leyo nkuluma nje manje. Igama lami uNtokozo, starring ngokaZulu Ray. Ntokozo starring ngokaZulu Ray. Yeah, double barrel surname. Mfethu ngokaZulu. Yeah. Ngwala eSouth Africa. La eSouth Africa. Mfethu, hasho ke siyazi umsinto kuyimilela la. Mfethu, yazi ngibuziswa yini dog yami. Ngifuna ukuthola dog yami kuwena ukuthi kubaleke ngani mfethu noma is-affecta kanjani lento yabantu bangaphandle bala eSouth Africa ngokungemthetho mfethu ukuthi sesishare nabo mfethu ikhungu kahulumeni bhithi amakliniki bhithi igolo social development yonke leyo nto is-affecta kanjani sabantu base-South Africa leyo nto? Muhle umbuzo wakho futhi umbuzo wakho ngempela uyilento enithi nivuka niyayicinga ye-current affairs. Sure. Kuningi mfethu okonakele masibheka nje ngokweside lezomnotho ngokwe-economy. Uma sibonje nje thina la esikhaweni uma uthi uyabheka nje uyadrive uyahamba la around esikhawa ama-tuck shop ayi-owner obaba uMdletshe obaba uMkhize obaba uSibiya manje ase-owner abantu bakuphi bangaphandle and the fact of the matter is labantu ababhenki futhi la eSouth Africa yabo imali yabo maseyikhokha bayifuna cash bayithathe bayibuyisela kubo which means imali asa-circulate la and kwenzani lokho kunciphisa ini ukuthi thina sikwazi ukwenza imali la. And the sad part lokho ngizowusho nje ngingahlonisi kunento eyiqeda kuvela manje and we know ukuthi amalokishini some of these people are selling drugs kuzo lezi iy'tolo lezi uyabo kuzo lezi iy'tolo lezi kwenzani lokho kuyayibhubhisa kuyayiqeda i-youth yethu amathuba emisebenzi awekho abafethi bahlela benze lutho what they do they rely on these things uyayibonani le nto so qala wawazi ukuthi isinkwa ngisithenga lapha uparafini nguthenga lapha imali circulator la sekuhlupheka imindeni yethu thina abantu bala sesithina manje ama-consumer asesebona abantu ababanjani abakhipha i-products abayiprodusayo. Uqinisile bram, yazi lento oyishoyo ngiyayibona and inomthelela omningi uze wakhuluma nangama-drugs mfethu and ama-drugs siyazi ukuthi igebengu eyidila ngama-drugs mfethu and kubalulekile ukuthi silwe nobugebengu. So mhlawumbe umbuzo wami olandelayo bram ungathini nje mfethu ngiyamazi uHlatha Mkhwanazi dog Lieutenant General uyena ophethe amaphoyisa la esifundazweni uyena kuphela ucommissioner esimaziyo we-province i-South Africa yonke mfethu ubonile lithumba sanda kuliqhumbuza mfethu uzwile amafayela wadedelile mfethu wadedele yazi akukholwa ngamuntu ulindele ukuthi mhlawumbe upresident ngoba silinde upresident njengamanje ukuthi enze something ngalento kaNhlanhla Mkhwanazi yini olindele ukuthi upresident ayenze nje mfethu going forward ngalento eshoyo uNhlanhla Mkhwanazi? Cha ngeke ngibe controversial I think president uselate vele mfethu president kwenzeke lento bese Brazil kulento ye-BRICS mfethu wathi immediately when I land uzo-announce something ngizolungisa lento le upresident I think ulento ngo-Wednesday namhlanje uFriday
uthi uyoza ukukhuluma ngesonto yini lengake ebanjezele because uba umkhonazi ufika ukukhuluma washo and wamenshina namagama abantu washo kanjani what I have tangible proof. The simplest thing the president was supposed to do to put us into confidence as the citizens is mayifika mfethu National Police Commissioner masamon umkhonazi a release proof ayikho into yoxoxa la and the more lento derailer the more idala uthi thina as society become uncomfortable. Kunabantu mfethu ebengibabonile ivideo nje ku social media base Cape Town abathe hands off umkhwanazi. Even on social media people are talking ukuthi manje kuse content yenza kulo muntu yabo lapha i-country se unstable. Thina citizens funa abantu besiputhe into confidence ngoba sekuvelile ukuthi ipolitiki ayisebenzele ama comrades awasize ngalutho. You can't tell me even after 30 years namanje sakhala ngento efana ukuthi imisebenzi ayikho kanjani sikhala ngento eyodwa. Bram uqinisile ngiyakuzwa futhi ukuthi usharp manje Bram awusho nje mfethu do think umkhwanazi singamfanisa namaqhawe afana noChrisani kanje in terms of isikhathi samanje ngamfanisa naniphi iqhawe nje la before umkhwanazi ngalento ayenzile mfethu. A very good question, I like it. Ngathi mina konje sikaZulu awazidliwa amandla omuntu esaphila. Ama circumstances nama situation ababebhekene nabo labantu abafana. Izimo zobaba uLuthuli nobaba uSteve Biko was about us attaining freedom. Yabo. Icase abamkhwanazi ithi sezikuyona ke le freedom. But manje ngathi kuyavelisa isebenze because the very same people esibathuma ukuthi abasize. So yena nje mfethu ngimfanisa naye because lokungaba khona incomparable. Ngimqhatha nesilamo. Ngoba ngithi ngiyanxenza futhi lokho abakhona ngimdala kakhulu ngo94 ngase ngizazi izinto ngiveza phela iminyaka yami la kodwa ngifuna ukuthi mfethu kuyaqala nqa emlandweni wethu kwi-democracy ukuthi kube khulu umuntu okuleya position okhuluma openly kanje abanye baze bathi befanele landela iprotocol but what protocol because you know istola eSouth Africa mayihamba ngomthetho ugcine kwenza yona into yakhopha igcine ingenzakala. The best thing he was supposed to do ngokwakho ukuthi enze nje futhi siyambonga ngalokho sangathi nabanye bengafunda again onecala aboshwe siyahlupheka sikhathela. Bram ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyakuzwa futhi ukuthi umuntu wase South Africa ngempela obu up to date mfethu ngezinto za South Africa. Cela ukubuza nje just some funny questions nge South Africa nje related. Okay. Mangaka amakhalazi eflag la South Africa bro? 6. Okay. Shosho? Yeah. Awabala. Red. Green. Yellow. Black. Gold. Blue. Hayi awumoja thimbo awuqinisile price qinisile siyabonga kakhulu woza nomunye umbuzo no siyabonga mfethu ngiyabonga kakhulu. So there are lots of things happening ngomhla ka 24 if I'm not mistaken ngizoshare la college kuzobe contest zobe ikhona ibusiness fair eka baba uNtenga izobe inane bhola abadlali bazo. So I'm going to share the poster with you so that we share with people. One of the things engiyibonile lento abe advertise ukuthi uma kuukuthi kini kwakune tuck shop noma ngakini it is time for us to regain back our things and take charge of our economy. Please share lo more information mfethu sinika ba. By the way ivuka podcast uyazi vuka walali Vuka podcast sisivuka mawulele sila namhlanje sizokhuluma nje nabantu nomphakathi. Bhuti wami ngangitshela nje ukuthi ubani igama lakho? Igama lami Ndumiso ngoSithole. Sithole. Siyabonga usuka khona la esikhawini? Ngikhona. Alright, bhuti wami kunembuzo nje efike ngifisa ukukubuza yona just ukuzwa nje uvo lakho mayelana nezinto ezenzakalayo okwamanje eSouth Africa. So ngokubona kwakho mfethu ngabe ubona kanjani mayelana nendaba yabantu aba-undocumented la abala eSouth Africa basebenzisa iy'nsiza zala njengo-healthcare, iy'kole kanjalo beyithola mahhala ukuthi kusilimazaphi thina njengabantu abahlala eSouth Africa? Cha nje umbono wakho nje ubonayo ukuthi uthi mawucabanga lento kufike imiphi imicabango ngalesi simo lesi sibhekene naso? Alright, so bhuti wami uyamazi ukuthi ubani u-Provincial Commissioner wala KwaZulu Natal? Ubani mfethu? Mr. Mkhwanazi. Mr. Mkhwanazi, okay. So
Ngokwakho nje kubaleke ngani ukuthi sibe nabaholi abaqotho abakwaziyo ukuthi bamele iqiniso eindaweni nje ezibucayi njengokuthi nje basiyi South Africa nje sidinga abantu abaholi abazokwazi ukuthi beguide ination. Wena wakho umbono uthini mayelana naleyo nto leyo? Ngibona ngathi uyisibonelo esihle emphakathini nasekugrupeni intsha nje about i-honest ukwenza umsebenzi wakho nje ngokuphelele mfethu ngokuthembeka. So ngamanye amazwi kubalekile ukuthi sibe nabaholi abathembekile eSouth Africa. Alright, so as a person of business kuka-affecta kanjani zonke lezi zinto ezenzakalayo la eSouth Africa njengoba sesibona ukuthi iy'tolo ey'ningi la zigcwele abantu bokufika. Wena as a small business imaphi ama-challenges onayo njengamanje? Ngathini mfethu i-shortage yama-customer yabo due to i-unemployment mfethu abantu abaningi abasifani ngoba bekhona abantu but beshawa ukuthi abanye babo abasebenzi bancane abantu abasebenzayo emphakathini abangasebenzi. Okay, yini igama lebhizinisi lakho bhuti wami? Igama lebhizinisi lakho nokuthi yini oyenzayo futhi kulelo bhizinisi lakho? Igama lakhona i-Fresh Kicks Footwear Laundry. Sidila nokuklina nje whether it's amateki or ihlalo ikhwama kuningi ukuklina kwayo kuyindwangu. That's our job. Alright, mhlambe ngokwakho yini engakusiza as a small business ukuthi ukwazi ukuthuthuka and actually give back now njengoba uneshishini lakho nje? Mfethu mhlawumbe insiza kusebenza nje bende mfethu. Okunjengani nje be specific mhlawumbe okunjengani okudingayo obonayo ukuthi cha lokhu ngiyakudinga ngempela? Mhlawumbe singasho njenge-shelter nje yabo. Mfethu nokunye okungasisiza ukuthi sikwazi ukuklina iy'nto zethu ngendlela engconywana. Alright, so manje athi sisibuza nje lama questions azothi ukubalula. Kubaleke ngani mfethu ukuthi sibe ne-podcast la o35? Update abantu nentsha innovation nje kasi. Alright, okay, ayisabonga kakhulu. Yona ivuka podcast uyayazi yona bhuti wami? Ngeke ngayibona ngaphambili. Uyazifollowisha kodwa? Ngekho updated ngayo daily kodwa nje ngeke ngiyibone mangidata nje. Okay, which means uyazifollowisha? Ngifollowisha Alright, siyabonga kakhulu. So umbuzo wami nje wokugcina noma emibili. Mangaka ama-colors e-flag la South Africa? It's red, yellow, black, green, white, and blue. 06. Alright. No, bhuti wami sibonga kakhulu isikhathi sakho nokuthi nje ube yiphathi yeVuka podcast. Sithi Vuka Mawulele, uvuka uyithabathe and be part of your community. Siyabonga kakhulu bhuti wami mfethu. Siyabonga. Sharp. Yo, back again iVuka podcast, Vuka Mawulele, Moja. Sho bro, mkhamba kanjani mfethu? Shabudi kuhamba kanjani? Moja mfethu. Uba ngikhuluma naye uThemba. Khuluma noMbuso. Mbuso akaba? Shows mfethu. Alright, uhlala kuphi Mbuso? Hlala eSikhawini. ESikhawini mfethu. Uyasipana noma nebusiness noma uphanda kanjani? Na Business. Yini igama lebhizinisi lakho dog? Pofana Bequest. Bani? Pofana Bequest. Okay, nenzani kaPofana Bequest? Logistic company. Logistic company. Ibased kuphi? All around. Okay. Yes. When unayo? Yes. Shout out dog. That's dope. That's dope. No dog, ngifuna ukubuza nje just a few questions yabo leyo nto. Sure. Mfethu. Ngifuna ukubuza nje mfethu kahle ukuthi ubani mfethu umphathi wamaphoyisa waseKZN? Mawukuthi uyamazi. General Mkhwanazi mfethu. Uyazi lento aqeda kuyenza uMkhwanazi mfethu? Yeah. Khona umuntu ongayazi. Cabanga ngale yanto mfethu, cabanga nje. What should happen ngale nto yenziwa uMkhwanazi? What should happen? Mina ngabe sekuyenzeka kwamanje mfethu. Ngokubuka kwami mfethu. But ngibona ngathi akuwo yina indlela kwenzeka ngayo because into yokuqala nje into esenza sibe worried manje njengabantu emphakathini like ukhulumile uMkhwanazi maybe just last week, right? Yeah, last week. And then upresident ubuye nini eBrazil Tuesday. How many days namhlanje? It's been 3 days or 4 days. Mfethu. Ngicabanga ukuthi upresident uzokhuluma on Sunday. That's what I heard.
ngibuza ukuthi yini elindiwe manje yini esalungiswa because yonke into once yahamba ngale ndlela singasayibona umkhonazo uyikhuluma in public le into yokuqala mayifika upresident elenda even ama interview mayiqhamuka ehle airport kumele ngabantu abamlindile bembuzo ucabanga ngaleyo nto leyo kahle so into esa prepare njengamanje ukuprepare ngiyasabisa because whatever into ezenzeka kanje mayiphuma nje in public mase kuthule isikhathi eside you know ukuthi into ezenzeka la eSouth Africa kwenzakalani understand agcina seyiqhaqha do you think ikhona corruption la eSouth Africa too much bro ikhona too much and again umkhwanazi kahle kahle wenze uattack into sonke eSouth Africa siyaziyo kahle kahle kumele abe sishock but asikho shock because into ehlezi sicabange siyazi ukuthi yenzeka but beswele umuntu ozokwazi ukisho ozoba brave isho futhi okukhona lapha lesi space okukhona kubona umkhwanazi because thina la seyikhuluma la emakhonini mase mahlele emalokishini samfethu uyabona kwenzakalana but ekugcineni bekudingeka umuntu okhona lapha ozoyikhuluma iqiniso njengalo muntu ukuthi okay kwenze u1 no 2 no 3 no 4 no 5 do you think uyiqhawe umkhwanazi waleta yenzile yeah uyiqhawe mabe ngixosha umkhwanazi ngenzakalani ngiyasabisa because into eyenzeka ngekathi ngizokucafanisa nanti unrest bowami ngekathi kwenzeka lento kaZuma abantu bebe people were very angry understand and then manje kuthuma sekuthamzeke kawu2 mawucabanga into yenzakalile njengamanje mabekhuluma ukuthi bazoxosha umkhwanazi abantu balindele leyo nto vele balindele into eWest manje yahle into esabisayo ngisaba ngaphezulu kwale unrest yayikhona ukuthi yini izokwenzeka mangathi axosha lo mthetho njengamanje because expose iqiniso leyo kade ngisho ukuqala ngathama ukuthi iqiniso silaziyo sonke ukuthi there's corruption lapha nalapha but athi singakwazi ukupointa ukuthi corruption noba umuntu wazi ukupointa umuntu oseduze naleyo nto bese ikhiphile kanje sonke like vele besazi and then what gonna happen now sisilenda upresident asitshela ukwenzakalana mhlawumbe wena njengombuso ulindele ukuthi upresident enzeni yini nje upresident angayenza ezokugculisa wena mayelana lesimo sikamkhwanazi ngilileni awuthami but again futhi yikho ngisho ukuthi lento iyasabisa ingaphezulu kwethu njengabantu because mawuthi ulindele upresident nawo usenamacala akhe andathina singazi ukuthi kwashena kwenzakalana ngawo so ukuthi silindele ini silindele noma yini kuyena upresident silindele okumbi nokuhle konke silindele asazi silindeleni kahle ngabe nqaba manje silindele ini asazi silindeleni because kusenamacala kapresident agcine nganakuzananga agcine ngaqedwanga ukuthi kwenzakalana ngecase yakhe and then mase kune case kanjena upresident efika eSouth Africa afike kwe-country futhi aphinde athathe isikhathi responda I don't know ukuthi yini sathempa down njengamanje ukuze mhlawumbe sandla ukhaphethe umongameli ufuna ukuyigqiba kahle understand so that's how I feel about this of president sandla ukhaphethe wakhe so that ezokwazi ukugqiba kahle into zakhe cha ngiyakuzwa from uhlala la uhlala kuphi Empangeni ngihlala Empangeni okay mfethu athi kubuze nje umbuzo orelaxile yabo uba imeya semhlathuze dog that's another question emeya semhlathuze masipala yes no ngizokhuluma iqiniso awuthami ngingwasesikhaweni but isikhathi esiningi ngisebenza naseThekwini ezinye izinto angizazi kakhulu ngala ukuthi ubayi meya ongena ungwezi no ngiyamazi yabe ngisazama ukubuyisa imemo roba ngikhuluma I know nje sirelaxile wena mfethu yabo uba udeputy president of South Africa Paul Mashatile mfethu ngiyakuzwa usharp dog no dog yazi i-podcast ekuthiwa podcast ngibona uma udlule ku-YouTube kancane but akaze ngingene phakathi ngivele ku-YouTube yakho mfethu awukazi wangena phakathi no akaze ngangena bokungene dog yami sengiphakathi sengizongena phakathi because uyazi umngane wami kwangifaka kancane but ngize ngidlula ngicheck nje because ngibe ngitshena do you think nje mfethu like la eMhlathuze noma la e035 or any other local place siyadinga ama-podcast do you think siyadinga ama-podcast endaweni zasemalokishini kanjalo kakhulu i-podcast ayadingeka because i-main band biza main media laba mainstream media sure I think they always pushing propaganda thina sizwa le nto esiyitshanwa yibona not ukuthi kuneyethu imbono leyisiza kakhulu because uzimbono womuntu lapha emgwaqweni wazi ucabanga ngalo nto enzakalayo but kumele benembono South Africa as because singabantu ithina kahle siphethe South Africa laba abantu bathunywe ithini ukuthi abawasimela lapha so but thina masingena i-platform la sikhuluma khona sifala ayisebenze thina lo mfethu like i-podcast yaselokishini mhlawumbe what can it talk about ngakhuluma nganje i-podcast yaselokishini makuthiwa kuba khona i-podcast ama-affairs akhona e-Africa into ezenzakalayo e-South Africa into esaffectayo njengabantu elokishini another thing esaffectayo nje elokishini siyama-out hayi ama-out siyabantu elokishini sure into ekhulunywa ngayo ngezokhulunywa ngayo abantu bangaphandle imisebenzi whatever yonke loo nto need to attack lawo conversation yes because I know someone ubenza i-PhD masters ubenza i-thesis yakho bebhala about
ama-foreigner for abantu bama-truck abasebenzela abazothola la i-Richards Bay bekhala ngalo nto how come kunabantu bakwamanye amazwe abazothatha umsebenzi for abantu base-South Africa of which I don't think it's a scarce skill ukuba ne-license code 14 baningi abantu elokishini abano-code 14 but abasebenzi umsebenzi uthathwa abantu bangaphandle I think i-podcast ibalulekile ukuthi sikhulume ngama-issues a-affecta thina njengabantu elokishini kanje ibaluleke kakhulu mfethu Dr. ngiyabonga ngiyakuzwa mfethu umbono wakho yabo cela uphinde usitshele igama lebhizinisi lakho mfethu Pofana Bequest. Pofana Bequest. Yes. Logistic company. Logistic company. Yo dog. If ufuna ukuthathela noma yini uthinta mina. Is there like ngizothi profit in that space se logistic company? Mfowethu uma ngikhuluma ngeprofit. Like ama returns you know. Yeah, uma ukhuluma ngeprofit mfethu profit khona kuya yonke into yenza. Whatever ozoyenza lokishini uma uthi uvuke kuseni odayisa igunya kune profit. Umehluko ukuthi profit yakho ingakanani kuphela but yonke into yenza mfethu uma uvuke kuseni wenza something ubuya ne-profit. Kubaleka kanjani nje mfethu abantu abasha ukuthi bevuke beyithathe behlanganisa amabhizinisi mfethu noma ngabe yini ukuze bebe moja. Kubalekile kakhulu since ugovernment wethe kanjena toward us ngabantu lelokishini engasibhekeleli yonke into bezenzele into zabo lento ngibuzwe ngasiqala ukukhuluma nathi kumele sivuke sizenzele njengabantu sibambane elokishini omunye uno-200 hlanganisa nomunye u-200 sithenga into ethile siyidayise sibambisane njengabantu Vuka podcast ngiyabonga bro showcase Igama lami uXolani Nala suka la H2 H2 eSikhawini. Alright sawugwija sibonga ukuthi ube yipart of ivuka podcast. Alright so njengamanje besifuna ukuchecka nje emphakathini ukuthi ngabe njoba sinohulumeni njengamanje okhona obusayo kuyi-ANC ngabe in the last 5 years kukhona yini ushintsho oselenzekile njengoba be-in power? Owambona ngiyabonga imibuzo kodwa ke owambona ukuthi lo hulumeni lokho wangena nje ngo-1994 mhlawumbe ama-administrations awu-2 kuphela noma u-3 ayenza umehluko emva kwalokho kwase kuba inkohlakalo emva kwenkohlakalo corruption after corruption kuze kube manje njengoba sengena uRamaphosa namanje kusaqhutshekwa lapho-ke manje even on a larger and higher scale ngizwe kancane indaba kaMkhwanazi nako konke akuvumbululayo inyundululu yamaqiniso enzeka ngaphansi kwahulumeni so kusho ukuthi corruption isaqhubeka futhi iningi kakhulukazi la eSouth Africa. Okay so njengamanje njengoba sibhekene nalesi simo ukuphi okulindele kuPresident Ramaphosa ukuthi kufuneke abuye kuthina azokhuluma nathi njengenation ukuthi yikuphi okufisa ukuthi engakusho kulesi simo lesi senkohlakalo eyenzakalayo? uRamaphosa ayikho into azoyisho ephusile kana ngoba nayo ingxenye yo corruption ngikhumbula ometrasi okwatholakala lapho ngaphansi imali millions and millions of dollars cash so okusho ukuthi leyo nto leyo yathi ilandelelwa yaphelela emoyeni okusho ukuthi noRamaphosa is part and parcel of the whole corruption so there's nothing azositshela yona njengezwe ngoba nayo ingxenye yaleyo corruption into angasisiza ngayo ukuthi nje aresign aphume esikhundleni. Yeah njengoba nizwela befethu ukuthi naba abantu bayakhuluma ukuthi kahle kahle siwumphakathi as a nation eSouth Africa we have lost faith with government esiphethe njengamanje. Awuthi sibuze nje lighter questions ukuthi ubani usekela wa president wase South Africa? Kabubalo yamuntu angimazi negama lakhe. Okay so usekela wethu Paul Mashatile. Yes Paul Mashatile. Okay so bengifisa ukwazi futhi ukuthi ngabe kubaleka kangakanani ukuthi sibe ne podcast emalokishini or nje la around our 35 region ngokubona kwakho? Balekile ama podcast ukuze sikwazi ukuthi sixoxe ngezinto ezenzakalayo izinto ezicurrent sixoxe ngezinto eziyintuthuko uma zikhona sixoxe ngezinto ezisiaffectayo as a community ikakhulukazi sibone ukuthi njenge community singabambisana kanjani be united siyilokishi siyigceme sibone singabambisana kanjani ukulelelana ngoba phela kuyacaca ukuthi uhulumeni ayikho into asenzela yona njengamanje naye emgqomo na udoti unuka yonke ilokishi la ngani ngenxa yale corruption so uma siba nama podcast noma izizinda la sikwazi sixoxisane khona sikhulume khona
lokho ngaleyo ndlela sizokwazi ukuthi silekelelane futhi at the same time ukuthi siphuma kanjani kwizimo esibhekene nazo ngoba lezo zimo zisafecta ngqo njengabantu abahlala endaweni. Alright. Okay, sibonga kakhulu impendulo. Just ukuthi nje ukhuluma sesikhuluma ngeregion yethu ke manje uKing Cotshwayo uMhlathuze yiphi wena ofisa ukuthi ngakubona kwenzeka la emphakathini waseSikhawini nengasiza futhi youth yethu ukuthi siye phambili nje into kanjani? Emphakathini esihlala kuyona nje manje sineyinselelo eziningi, unemployment, drug abuse, kuningi nje so ke besifisa ukubona uhulumeni noma ke ngithi nje ku-region esikuyona sibona mhlambe omasipala besilekelela sibona kwesinye isikhathi uyufuna ukuthi sengathi intuthuka ikakuthinta nawe ngqo, you feel it personally la uhleli khona uyizwa intuthuko. So mhlambe ke uma ingaba khona indlela yokuthi omasipala balelelana nomphakathi abakuyona ukuze sisize intsha, sisize isimo se-unemployment, sisize amaphara, iy'ngane zethu phela nazo fanele ibuye ziba abantu zingahambe zikhuthuza abantu ukuze phela zisupporte i-behavior yazo nani. So ke kuningi abangasilekelela khona ukuthi siye phambili. Yes. Okay, umuzi wami wokugcina nci ngifisa ukwazi singabe uyayazi yini Vuka podcast? Ngiqala namhlanje kodwa ngeke ngambona udadewethu kancane kuye. Ngicabanga ukuthi iyo ke leyo Vuka podcast. So ke sayalalisela sikathi ngaqhubeka ithuthuke idlondlobale naye ibe nabalandeli abaningi ukuze ikwazi ukuthi ifinyelele konke umphakathi ukulekelele einkingeni naseyimene ebhekene nazo. Siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu Mfoka Gwija ukuthi nawe ube part of imibuzo la ukuze sikwazi ukuthi siyengage nomphakathi sizwe abantu bathini. Lalela sisivuka mawulele and please subscribe to Vuka podcast. Vuka podcast. Angizwa brother? Yeah. Putting ngicela ubuzo ukuthi ngisikhuluma ngomasho kumele. Hayi nje sikhuluma izinto egeneral. General, okay. Naye kodwa somthinta kancane. Mfethu, uyaphila brother wami? Hayi ngiyaphila bhuti. Uba ngikhuluma naye brother. Ulungisani Chili abambiza uMalunguza. Ulungisani Chili bambiza uMalunguza sihlala ku brother. Ngihlala la eSikhawini kuTitiwo Street. Mfethu. No brother wami nje la ngifuna ukubuza nje just imibuzo emfishane yabo leyo nto. Like ukuthi mfethu uyamazi yini mfethu umphathi wamaphoyisa la eKZN? Yebo. Uba bros. Mashukumbe. Yeah, inkwali yenkosi. Umkhwanazi. Yeah. Mfethu. Ugcwele ngalento aqeda kuyenza umkhwanazi einsukwini nje mfethu. Ukuthi wenzeni? Lena lokho akwenzile ukhombisa ukuthi thina uyasivikela. Mfethu. Futhi ukhombisa ukuthi thina asibuyele esintweni. Yeah. Simazi omunye umuntu futhi sikwazi ukuhlonipha into yomunye umuntu. Mfethu. Mhlambe nje kulezi zinto ayikhulumile umkhwanazi yini olindele ukuthi yenzeke noma uPresident Ramaphosa ayenze mayelana nalezi zinto ayikhulumile umkhwanazi ayijulile brother. Kuzo zonke izinto ayikhulumile. Ubengeke ayikhulume izinto ezingezisakhe thina ezingeke zisize. Ukube kuya ngami ngabe konke akukhulumile uhambe ngendlela. Uhambe ngalendlela asho ngayo. Mfethu. Umucabanga nje brother la eSouth Africa akhona amaphoyisa akhohlakela izigebengu asebenzisana nezigebengu. Siphila nawo razi. Sibabathemba sitshela ukuthi bona basivikela kanti bona abafihla igebengu bavikela igebengu kodwa kuyibona esibathembayo. Mhlambe yini engenziwa nje ukubamba amaphoyisa lawa asebenzisana nezigebengu yini engenziwa ukuze sibambe lamaphoyisa asebenzisana nezigebengu? Ukuthi sina siwumphakathi sikwazi ukuthi si-report lento ukuthi lamaphoyisa awekho right. Sibambisane siwumphakathi singakuvumeli ukungcola emphakathini yethu esiphila kuwo. Manje nje umengameli mengase kuthiwa ngesonto uyamxoxa umkhwanazi emsebenzini wakhe kungamele kwenzakaleni brother? Hayi ke sengaba nenkinga ke la. Sengaba nenkinga ngoba phela lana emhlabeni abantu abasebenzisa iqiniso yibona abangafuna. Sesingaba nenkinga ukuthi thina besithembile. Usho ukuthi ngafanele siyotapa nje mangathi umkhwanazi bambopha.
noma singasatapanga kodwa sikhulume silwe ukulwa ngomlomo ikona okuphilisayo hayi ngezandla awukuphasisa ukutapa brother hayi ngoba phela yithina sizohlupheka egcineni mhlambe nje lento eyenziwe umkhanazi lobuqhawe benziwe umkhanazi ungakufanisa namapha amaqhawe mhlawumbe asendulo ubuqhawe benziwe ubuqhawe bakhe naliphi iqhawe nje lento eyenziwe umkhanazi maningi elilodwa nje brother licabanga elifike ekhaya uthi yazi umkhwanazi ungikhumbuza lela qhawe lela ngabe uSteve Biko ngabe uChrisani ngabe ngisho awakazulu amaqhawe oShaka ngabe osenza ngakhona iliphi iqhawe nje akukhumbuza umkhumbuzo Spero Mkhonto shit uba uSpero Mkhonto brother bayazi abaningi uSpero Mkhonto look it up uSpero Mkhonto umkhumbuzo uSpero Mkhonto kwakuyini ezempi noma ipolitiki wayeqabanelana uSpero Mkhonto wayelwela abantu mfethu uSpero Mkhonto guys please look it up kodwa yena wafela ukulwela abantu ukufa kwakhe futhi kwaba ngathi kufa impukane hayi no wayefela iqiniso manje athi ngibuze la brother wami isilimaza kanjani lento thina sabantu base South Africa lento yokufika kwabantu bangaphandle bafika ngokungemthetho sigcine sesisebenzisa nabo izinsiza kusebenza ikahulumeni ngabe amakliniki ngabe izikole ngabe izibhedlela ngabe social development isilimaza kanjani lento yokufika kwabantu bokufika ngokungemthetho abantu abafike ngokungemthetho akusilimazi kodwa kuyasilimaza ngoba phela nabo bayabantu kodwa ilezinto abazenzayo abafika nazo bese beinfluencer abanye abantu no brother wami sesivala nje mfethu ngisale sengikubuza imibuzo erelaxile yabo nje ngezinto za South Africa brother wami yabo uba nje uDeputy President wala eSouth Africa osenhlizweni yami osenhlizweni yakho sure ukhona kodwa osenhlizweni yami ubani Jacob Zuma waphatha igama elikhulu bethi ngizokubuza ngalo uyini nje uJacob Zuma eSouth Africa umucabanga ebantwini base South Africa uyini uJacob Zuma ungumlweli wabantu wazi ngeinsizi zabantu ngiyakuzwa brother wami imuphi nje umbuzo omunye ongakubuza wona yazi meya la emhlathuze brother baba ungwezi hayi yasazi isitori sakho brother yasazi umzansi mphaqa yebo ukugcina mhlawumbe brother mangaki amakhalazi eflagini lase South Africa ngiyaxolisa ngoba I'm not sure but bengazi ukuthi mahlanu iqiniso angilazi awusakhumbuli kahle hayi no sesiqedile brother wami ngiyabonga Spero Mkhonto guys ngicela simseshe vuka podcast Spero Mkhonto sure raz okay vuka mawulele uvuka uzenzele siyanamukela futhi on yet another episode of the interview thizeni sishaya just random interviews where we are looking for uvo lwabantu yabo so namhlanje ngirelaxono bra wami lana Sanele bingelela ababukeli face batshelisa ubani wakwabani usuka kuphi sanibonani igama lami nguSanele ngamGabi ngisuka eSikhaweni ngase J2 Mgabi yes okay so Sanele imibuzo emincane zokubuza yona first yabo and enye yayo i-general questions okunye it's things ezenzakalayo around isikhawu because now ngiwakhona la esikhaweni so inkinga yokuqala ngakubuza ngayo ile nkinga yabantu bokufika ukuthi wena uzizwa kanjani ngabantu bokufika number 1 okwesibili ngalento ephumayo noma ngale information ephumayo ukuthi abantu bokufika we have to use izinto ezinjengezinto zekwa health kanje namaphilisi nani kanye nabo ndawonye more especially laba aba illegal uzizwa kanjani luthini uvo lwakho ngabantu bokufika aba illegal eSouth Africa ungabe mningi kakhulu uthi nje qaqa okay mina indlela engizizwa ngayo ngabantu bokufika engakusho nje ukuthi anginankinga nabo if they are legal ukuba lapha if sebe illegal that's wrong they should get arrested for it because
abanayo imvumo yokuba ngaphakathi. Sure. So ke leyo ukusebenzisa kwethu nabo into eyodwa noma in terms of health yabo ukuthi sikwazi ukusebenza ukushare amaphilisi share ama institution athizeni bebe bengekho legal shothi nayo awuhambisani nayo. Yes, angihambisani nayo because abekho illegal to use the same thing esi-illegal thina ukuyisebenzisa. Kuyezwakala bafu. So ngaphandle ukuthi simoshe isikhathi futhi ngizofike ngithi ngiphinde ngithi upresident wase South Africa deputy press uyayazi? Angimazi udeputy. Awumazi deputy president of South Africa? Angimazi. Okay, ubani ku-Minister of Defence and Force? Angimazi. Uba ucommissioner waselokhuzaneni waKwaZulu Natal wamaphoyisa in fact. Yo angimazi. Hayi bosanele wakwamkeli. No ukuthi angigxilile entweni ezikanjalo yabo. Okay, ikuphi ogxile? I hate politics. Okay, like mina I love ungangibuza mhlawumbe ngama trending things yabo izinto ezikanje not politics. Politics, just keep politics away. Okay, skip politics. Yes. Bese sikhuluma ngezinto ezigeneral lezi ngaba iziphi nje ngicabanga. Okay, uhlala eSikhawini, right? Yes. Wasesikhawini. That means you've been experiencing the same problem ebesinayo yamanzi. Oh yes. Besides izinto ezitrendayo because that has been trending eSikhawini. So wena uzizwa kanjani noma ubona kanjani luthini uvo lwakho ngendaba yamanzi eSikhawini? Mina nje engakusho we do not have a valid reason why singabe nawo amanzi. Okay. That's so very wrong but isiphila ngani because they know ukuthi amanzi awasiyo iwants but I need it. So akumele kube ukuthi amanzi ahamba isikhathi eside. Maybe if kuukuthi ayahamba they can just hamba emini because abantu abaningi emini basobe busy like ekseni nantambama we need water. Yes. Futhi kahle kahle noma bengawathatha emini ngoba bayawathatha but ke emini nantambama that's when suke sidinga khona amanzi. Exactly. Mingaki imbala iflagini la South Africa? Iflagini la South Africa. Usimbala eseflagini la South Africa ngithi? Yes. 5. Ngathi awuzethembi. You 5 so sure. Wait. Okay. Bra, 5. Umile lapha bese final answer. Hayi akunankinga bafethu ngicabanga ukuthi le ivuka podcast le. So wena uma noma ngokubona kwakho kubaluleke kangakanani ukuthi e035 eSikhawini sibe nento enjenge podcast and kungasiza kuphi mangathiwa ke we have more podcast endaweni kanje ngeke ngisasho eSikhawini kuphela but nje emalokishini where we broadcast inkinga esinazo nani kubaluleke kangakanani ukuthi sibe nayo? It is important because sometimes eyavela on social media endaweni kanjalo so into esikhulumayo it depends ukuthi kukhulunywa ngani sometimes but iyavela sometimes kukhulunywa nje besikhuluma ngamanzi so mhlawumbe khona owakamasipala seyibonile usezobona okay yabo into ekanjalo igcina sekuvela nasobala due to lama podcast akhona. Hayi kuyezwakala bafethu ngicela sinemizwelo sanele siyabonga kakhulu mfethu lesizivuka podcast mfethu ngabatshela nje lapha abantu ukuthi sicela ukuthi ba like ba subscribe bese beya ring ibell lapha ya kuvuka podcast ukuze bezothola izinto obatshele nje be a presenter. Okay guys, this is Vuka podcast. This is Vuka podcast. Please like, share and ring the bell. Be a presenter pen. No, I didn't hear what you said. J present. Tell abantu lapha ukuthi abalike balandele and ring a bell kwavuka podcast. Okay guys. Yeah. Okay. Thank you. Okay. Thank you guys for watching. This is me again, Senghamba. Please like, subscribe, and ring the bell. And follow me on Instagram. I'm Kanel Gaby, even on Facebook and even on TikTok. Thank you. Awe. Say. Oh, so I'm hamba ne mic manje plus. Siyabonga first. Okay, so guys, we back at it again. You see, I see Vuka podcast. Sisi nje sizoxoxa nabantu ukuthi bazizwa kanjani ezinto ezenzakalayo la eSouth Africa. So siswam before siqhubeke, ngabe ungasitshela ukuthi ngabe ubani ubengelela ababukeli lapha ekhaya? Sanibonani babukela emakhaya lo mphamukeli intokazi yakamngomezulu oAndisa Anele ohlala la eH2. Ya umadlakadla hayi siyabonga uba nawe kule show yethu ekuthiwa ivuka podcast. Nginembuzo nje emncane ngifisa ukukubuza yona ngizwe nje uvo lakho ukuthi ngabe uthini. So njengamanje mfethu kunesimo sama illegal immigrants ukuthi ngabe unuzizwa kanjani ukuthi basebenzisa izikhungo zethu zala eSouth Africa ezifana njengezibhedlela amakliniki nezikole but nje ilaphi indaba? Illegal. Yes, illegal immigrants. Nkosi yami
They can use them, bandla. Yes, like for example, ibhedlela and all of that. Mabegula bazoyapi. Mina nkosi yami, I'm okay with them using them. Oh, yeah, unless mawukuthi ke sebekwenza ngendlela engasile yabo, that's where we can put a stop ukuthi siyabakhatha ke manje asabafuna ukuthi besebenze into zethu. Okay, mhlawumbe ngokubona kwakho ngaba yinje lento le ongasho ukuthi abayenzayo mhlawumbe ngabe isiphumile mhlawumbe esporweni ukuthi cha lokho angisahambisani nabo. Esporweni. Njengokuthi uthe izinto manje lesebenza izinto ezingasile. Yeah. What do you mean by that? Like they misuse our resources, bayasitshontshela yabo all of that, bakhushuza ubukhonyovu to yabo to high authorities nakulezi indawo esidinga like nje yeah it's being unfair to us citizen uma sebenza yonke lezo zinto lezo, but if they're in need mina shame kithi abawusebenzise bandla. All right. Yeah. All right. Umbuzo olandelayo now ukuthi ngabe yamazini u-provincial commissioner wala eSouth Africa we-SAPS KZN? No. Awumazi? Awumazi uNtata Mkhwanazi? Tata Mkhwanazi. Oh, please, let me get Evelyn. Ngiyamazi uNtata Mkhwanazi. Lo othini? Ngizobabamba? Yeah. Yes, ngiyamazi. Hey, kanjani? Okay, umbono wakho uthini ngalokho okwenzekile ukuthi yabo azo-expose i-corruption ekhona eSouth Africa? I know, see, South Africa nje siyamthemba, siyambona ukuthi uze nge-side right. Yeah, sicela nje ukuthi akhoseleleke because soyitshengisile ukuthi kuliphi side and laba vele benza bobubi vele sebezomhlasela. So nje siyambeka like ama prayers ethu and yeah, but yena akaqhubeke njalo engaba corrupted by South Africa. Awu uyakhuluma imbokodo bafethu yakhuluma. So ngokubona kwakho konke lokho ase-dropile lamabhomu lawo. Ulindeleni ku-President wethu Ramaphosa ukuthi aresponde ngalama allegations akhona njengamanje? Ayakhuluma iqiniso Rams, simxolele kudlule. Ayikho into angayenza. Avele khuluma iqiniso uma ukuthi liyamcosta financially yabo lithinta iphakethe lakhe akakhuluma iqiniso nje. Sikhululeke nathi kuthole singokwethu but nje iqiniso babu Rams cupcake. Do the right thing. Okay. Yeah. Okay. Na izinto ethini bafethu? All right, asidlule lapho ke sibuze nje just general questions akhona. Yeah. Ubani isekela lika Mongameli? Kesana, I don't know. I don't know. Okay, asidlule lapho. Ngokubona kwakho kubaleka ngani ukuthi sibe ne-podcast emalokishini ethu? Nje mbona kwakho kubaleka ngani ukuthi sibe nama-podcast? No. Ngiyadinga uluvo lwethu kubantu basemphakathini ne because some of us don't have maybe social data ukuthi beze bekhulume becommente yabo socially kwama public platforms, so this inhle because nalonga nalo siyakwazi ukubeka uvo lwakhe lusabalale naye. Okay, so uyazi ngathi ukuthi siyivuka podcast uke wayibona mhlawumbe i-trend somewhere or uyazi ngevuka podcast? Ngiyezwa ndlebenye but I've never seen them overhead benza something. Yeah, okay. It's just today. Alright, ke cela usitshele ababukeli ke manje ukuthi cela ukuthi besize ukuthi they must follow ivuka podcast, click and share into kanje kupresent kanje manje. Balalele emakhaya follow Vuka podcast. Vuka podcast. Yes. On TikTok? On TikTok, Instagram, Twitter, I guess. I don't know. Yeah, but in all their social media platform. Malenzi Putha lapho. Vuka podcast. Yeah, signing out. Is there anyone you wish to give a shout out to? Njengobulana nasi nevuka podcast. Shout out to my mom, my mommy, Mrs. Vimy, and see Dog Yam, Asande Klinafa. Yeah. Yeah, shout outs. Shout out. Yeah. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu madla ukuthi ube khona. Abantu bakuthola kanjani? Abantu bakuthola kanjani yes. Utholakala kanjani kuma social platforms? Angina social platform. Angina social platform. Ngitholakala ecingweni. Papa yini? Anginayo though. Vuka podcast bafethu niyazi. Kanjani my sister? Ngiyaphila. Ngiyaphila uba igama lakho? Ezinhle. Ezinhle. Yep. Waka bayisibonga. Wamthetho. Mthetho uhlala kuphi? Hlala H2. H2. Ngakephi H2? Akho fresh. Akho fresh. Oh yeah. Ngathi uyafunda nje ufuna grade ba? Grade 11. Grade 11. Okay. Hlala esikhaweni ensusho njalo.
Yebo. Uyazi meya la eMhlathuze? Cha ngiyazi. Awuyazi? Uba ikhansela ngakini? Awuyazi? Angiyazi. Okay. No, it's fine, it's fine. Iflag la South Africa nemali emingaka? Yo. Ungasho ukuthi yo ikhamera. Nemali emingaka? Hibo. Okay. Uyabala noma uyasho? Oh ngiyabala. U6. Thatha isikhathi eside kangaka. Oh yeah, U6. U6. Okay. Ba deputy president ola eSouth Africa? Uzuma. Uzuma. Okay. Uyamazi Jacob Zuma? Uyini uJacob Zuma ebantwini base South Africa? Umuntu naye. Ubaluleke ngani? Yinje abaluleke ngawo Jacob Zuma? Awu ngoba uyakhuluma naye eParliament yabo uyabeka umbono wakhe. Nezwe ukuthi kumele lime kanjani. Wenza ama subjects amangaka esikoleni? Awu 8. Awu 8. Ku-right kufeka ukuthi wenza ama subjects awu 8. Uwedwa wena. Kumele ngabe wenza amangaka ama subjects? Mhlambe 4. 4? Ngobani? Esikoleni ngiyagqilaza nje sometimes. Do you think imfundo njengamanje South Africa isaphumelelisa noma sekuphunyelelwa ngezinye indlela manje? Sekuphunyelwa ngezinye indlela manje. Ngezinye indlela? Imfundo isaphumelelisa like imfundo iseyona ukhiye we success? Ayisiyona. Yini sekuphunyelelwa ngaziphi indlela? Iziphi le indlela sekuphunyelelwa ngazo? Abantu bayeka isikole yabo beyosebenza. Abanye bangena kuma drugs. Ama drugs ayaphumelelisa. Hayibo. Cha ngiyabuza. Awuphumelelisi nawo kodwa. Anemali ama drugs. Yeah, bakhona abadayisa bethola imali bephilise ngayo. Khona obaziyo nabadayisa ama drugs beyiphilise ngawo. Abekho. Okay. So yini ongayitshela abantu abasha basafunda isikole njengamanje like kubaluleke ngani ukuthi beqhubeke befunda isikole bengasiyeki isikole? Engakusho mina. Engakusho mina ukuthi ishike nginamahloni. Okay, buka phansi ungayibuki camera. Tshela nje abantu abasha ukubaluleka kwesikole nje manje. Engakusho mina ukuthi yabo. Abantu abasha kumele befunde bengajahi izinto eziphambili yabo. Cause ingane zamanje thanda imali, izinto ezifensi kanje. So ngcono guys uqeda isikole bese uyabona empilweni ukuthi wenzani. Uyawazi ama-podcast, uyazi izinto ekuthiwa ama-podcast ezibuka ku-YouTube? Cha, ngibuka ku-YouTube. Awubuka YouTube? Uyazi i-podcast, uyazi into ekuthiwa i-podcast? Cha. Awuyazi? Okay. Sesiyaqeda yabo? Muphi nje omunye umbuzo engakubuza wona? Mangaka ama-alphabets? Awu 24. Awu 24? Sho. Ngathi awukho sho. Ukuthi ngathi 24. Awu 24. Mangaka ama-official languages esinawo la eSouth Africa? Awu 20. Awu 20. Wenza maphi ama-subjects esikoleni? 8. Cha maphi? Awabala. Ngenza i-mathematics, i-hospitality, life science, geography. Bese kuba no general iZulu, English yabo. Hayi ngiyakuzwa my sister. I think we're done. Vuka podcast. Boom. Uyazi Vuka podcast? Uyazi Vuka podcast? Awuyazi into ekuthiwa podcast? Shit. Okay. It's okay. Vuka podcast. Boom.